Okay. Yayisivela izithunzi. Yayisithi ke emva kwalokho Nkululeko, lento engikushaye ngayo iyona ezokugada. Ngifuna ukuthi uhambe wonke umhlaba ubone impihlakalo zomhlaba. Ngifike ngiconfuse ukuthi ngibona impihlakalo zomhlaba. Mayisethi ngifuna ukuthi uhambe ngibonise zonke impihlakalo zomhlaba. Bathi njengamanje hamba ke. Angeke ngize ngiyiveze ngoba ngabona ukuthi wacishe wafa. Themba kwalokho ngasuka ngesivinini futhi ngabuyela down emhlabeni. Uma ngifika umzimba ngiyawubona and ngathi nje ngiwubuka njengoba ngibuka ifoni ngathi angimina. Yabo uthe kusuka futhi emva kwalokho ngase ke ngihamba uma ngihamba ngiyakhumbula ngaso futhi leso sikhathi leso ukuthi ngathi uma ngilonto nje emkhathini ngathi uma ngibuka emkhathini ngabukwane voice ekhulumayo la kumina yathi ubonana ngathi ngibona ibhokisi lomncwabo ngilibona emkhathini ngangena ngagibela ke kuleli bhokisi uma ngingena phakathi ebhokisini lelomncwabo livaleke ibhokisi lihambe leli bhokisi ngaphakathi liyimoto alilona ibhokisi umulibuka like uma sihamba lapha phezulu emkhathini ngihlangana namanye amabhokisi amaningi kuyaphanjwana kiwale umefika lifike lipake liyayidriver futhi mina nje ukubamba i-steering kanje mase livuleka futhi akuseyona imoto ibhokisi ngiphume uma ngiphume ngifice indlu enkulu lendlu ngathi iyithuna ukwakheka kwayo kodwa but iyindlu inomnyango. Uma ngingena phakathi ngiyafica kugcwele ngenye indlela eyisimanga kuyaphithizela kufakwa amasudi la nami ngiyayibona ukuthi le sudi esengiyifakela ngazi nokuthi ngiyifake nini. Uma ngibuka le sudi engiyifakile yayinelonto nje yellow la. Uma ngibuka lana kukhona nabantu abamathambo kukhona nabantu okuwabantu engibabona ukuthi abantu laba. Kuthe kusuka futhi emva kwalokho ngabona kuza ama-tray kunama slay queen nje akhona lapha but lama slay queen amathambo and afaka ama-weave la kunegazi yabo. Leli gazi ngifike nginikwe lona kube nevoice ethi ungaliphuzi libambe nje kanjalo. Mangilibamba siqhubeke sihambe uthe kusuka kube nensimbi ekhalayo le nsimbi uma ikhala ngivele ngilontunje ke le nsimbi uma ikhala ngibone bonke abantu bahamba baphuma bongena amabhokisi avuleka. Ayi nami ngihambe ke le glass ngiyibeke kuyitafula engalibona la kwakubekwa khona ngifike sigibele sihambe la mabhokisi asadlulela phambili futhi ngoba le ndawo ibilike ingathi isemkhathini. Qhubekele phambili uma siqhubela phambili sifica endaweni engumhlaba omkhulu kuvutha umlilo kuloya mhlaba loya mkhulu. Okwangilontunja kakhulu lapha futhi asikhulunywa isiZulu. Asikhulunywa ulimi nje lapha khulunywa inkulumo eyinombolo but ukuthi sengiyazi nina ngazi ngoba cause siyakhona ukukhuluma nabo ngenkulumo eyinombolo eyinamba. Masifika laphana kufike kuguqwe lapha safike saguqa sabhekisa amakhanda phansi. Hayi kuphinde kuvuswa amakhanda makuvuswa amakhanda kunendoda eyihleli lapha le ndoda eyihleli inekhanda lembuzi inesitala ekhanda la ngezansi igqoka isikhumba la iwumuntu but izandla zayo le ndoda ziwu-left zombili izandla zazo ziwu-left. Mase kusuka futhi emva kwalokho ngibona kusukuma abantu bedansa yabo bayidansela iyajabula ibolonto ngoba futhi noma ikulontunja ngesandla ikuthinta ikudlala ngoba ibathinta ibadlalise kanje babeke badanse ibolonto ayisukuma ukuthi izosukuma ivele ithi isandla sivele sinwebeke kanje ikuthathe ikudlalise ikubeke. Ngayibuka lento ngaso leso sikhathi kuthe isuka futhi emva kwalokho ngabona sekuthuthwa kuhanjwa. Makuthuthwa kuhanjwa kwangenwa emabhokisini straight la mabhokisi umehamba straight but ahamba ehla
adabula umhlaba. Medabula umhlaba sabona ukuthi ibheke emhlabeni manje ahamba ngesivinini lamabhokisi ayongena straight olwandle. Nakhona olwandle ahamba ngesinye isivinini olwandle kuyahanjwa kuhanjwa size sifike ekugcineni. Uma sifika avuleke lamabhokisi lapha ngafica amadolobha amaningi laphana kuleya ndawo. Kwahanjwa ibanga nje elide impela. Makuhanjwa masifika kunomuzi omuhle ngokuseqopheleni eliphezulu kakhulu. Lo muzi muhle ngendlela eyisimanga. Kangangokuba kule planet awukho umuzi omuhle njengaloya. Mangiqhathanisa nangendlela owakhiwe ngayo ne-design yawo ayifani nama-design esengiwabona kule planet. Muhle masifika laphana kulelo ntunja semine nendawo enkulu. Nakhona futhi lapha kunenkosi yakhona futhi. Le nkosi yakhona uDagon. Iwufish la ngezansi iwufish. Ngayenhla iwumuntu. Inekhanda nje lomuntu. Amazinyayo like la inomlomo ongathi owesilwane kodwa amehlawo avutha umlilo. Iphatha nje inkemba enempoloko ezintathu. Ihlala nayo esihlalweni uDagon. Yakhulekwa ke kushawa imithandazo yakhona ke inombolo. Mbone ke nakhona futhi kufike kudanswe kuhanjwe lapha uthe kusuka leli voice likhona le voice elokhu ingigadile ingilawula ukuthi ngenzeni. Uthe kusuka emva kwalokho kwahanjwa. Abona ukuthi okay sekuyahanjwa. Yayithi le voice ungahambe. Bayeke bahambe. Ngifuna adlulele phambili nawe. Le voice yivoice yayo lo mama lo engangimbona lapha. Phezulu ivoice yakhe ngiyazi ukuthi yiyo le. Tiqhubeke khona la ulwandle. Masamba ulwandle kunabantu abaningi lapho olwandle bhuti abayinhlobonhlobo abangakhekile njengathi. Like bayaphila kodwa nabo. Ngoba lapha kunabantu abade futhi njengamabhilidi. Ongakuthi mabenyathela kuyazamazama. Mabenyathela bathi sidlulele njalo. Mathi yafika futhi kunendawo enabantu abanjengathi. Seyakhuluma le ndlovukazi la kumina ithi uyababona labantu. Ngithi ngiyabona. Uthi angithi bayafana bakheke njengawe. Ngithi yebo ngiyababona. Uthi labantu abagwinywa ulwandle. Imphefumulo yabo iphumele olwandle. Imizimba yabo ithathwe ulwandle. Uthi kunemkhuba egilwa ama-satanics lapha olwandle. Bathatha abantu njoba ulwandle ligwinya abantu kanje. Leya nto yinto eyenziwa ama-satanic nama-devil worshippers. Ukuze ezotholana idumbu zabantu. Umuntu uyaphuma umphefumulo wakhe emese kuthi amadimoni lawa adingisela olwandle emese ngena kuyo lo mzimba aphile ngayo lapha ekujuleni kolwandle. Baningi abantu abagwinywa ulwandle bengatholakali. Iningi labo liyaphila lapha kodwa kusuke ngeyibona ngokwendalo kaNkuluNkulu ngoba imphefumulo yabo isuke ingasekho. Suke sekuyi status zabo.